Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ukuduma kwezulu. Leli phupho livame ukubonakala njengephupho elisabisayo kakhulu. Kodwa ke uma ulibheka kahle libaluleke kakhulu ngoba liyisixwayiso ngempilo yakho. Uma uphupha izulu liduma, kungabonisa ukuthi kunento ebalulekile empilweni yakho edinga ukunakwa okukhulu. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu uzama ukukhuluma nawe ngezinto ozizibayo noma ongazinakile. Leli phupho lingaba isibonakaliso sokuthi unamandla amakhulu kodwa awuwasebenzisi. Ukuphupha leli phupho kungabuye kubonise ushintsho noma izinguquko ezinkulu ezizayo empilweni yakho kanye nokwesaba. Ngamafuphi, leli phupho liveza ukwesaba, isixwayiso, amandla kanye nezinguquko ezinkulu ezizayo. Siyabonga, nisale kahle.